Ja. Gott hält die ganze Welt, in seiner Hand Gott hält die ganze Welt, in seiner Hand Gott hält die ganze Welt, in seiner Hand Gott hält die ganze Welt in seiner Hand. Gott hält auch dich und mich, in seiner Hand Gott hält auch dich und mich, in seiner Hand Gott hält auch dich und mich, in seiner Hand Gott hält auch ganze Welt in seiner Hand. Kanye nabantwana bale eJalimane siyanamukela abantwana kwi-KidsLive. Bacule iculo elimnandi kabi ngesiJalimane abantwana engithemba ukuthi niyawacosha amanye amagama, niyawaqonda amanye amagama ngenxa yokuthi iculo elijwayelekile echaza ukuthi uNkulunkulu uphethe wonke umuntu esandleni sakhe futhi uphethe mina nawe. Anicabange-ke bantwana ukuthi isandla saNkulunkulu singakanani. Umfundi uJohane ubhala kakhulu ngeNkosi uJesu ezwini. Esahlukweni se10 uyabhala lapho ethi uNkulunkulu ungumalusi futhi uyazazi izimvu zakhe, nezimvu zakhe ziyamazi, ziyalizwa izwi lakhe. Ngabe wena uyimvu yini kaNkosi uJesu? Uyalizwa futhi izwi lakhe futhi uyamlandela yini? Lokho ungakuhlola ngokuthi uyibheke wena. Uyabalalela abazali bakho, uyakwenza lokho abakutshela khona, noma uthisha wakho, noma ugogo wakho, noma ubhuti wakho, noma usisi wakho, uyakuzwa lokho abakushoyo futhi uyakulalela ukwenza njengoba bekutshenile. Noma wena mhlawumbe ufana nembuzi, wenza lokho okuthandayo. Uma ufuna ukuyodlala uhamba uyidlalele ngesikhathi osithandayo, wena wenza lokho okuthanda ngesikhathi esithandayo, ugquma lapho uthanda khona, uyahamba uyodla engadini lokho okufunayo wena. Khona engadini mhlawumbe ufike udle oletisi, uvela uzenzele noma yini oyithandayo. Mhlawumbe uma wakho mayekubiza ethi woza manje uzodla isidlo santambama, wena uvela umzibe nje uma wakho wenze ngathi awuzwanga, uqhubekele uzenzele lokho okuthandayo wena. Kanjalo-ke awusiyo imvu kaNkosi uJesu. Imvu isilwane esithobekile futhi siyalalela, siyamlandela umalusi waso. Futhi imvu iyamthanda umalusi wayo futhi yenza lokho umalusi ayitshena khona ukuthi ikwenze. Bantwana, anifuni ukuthi nibe yizimvu zikaNkosi uJesu. INkosi uJesu uyamazi wena njengomalusi wakho, naye futhi uyakwazi futhi ukwazi igama lakho njengoba ukuthi ubani wena, futhi into enhle kakhulu ukuthi abe umalusi wakho futhi ugcineka ulungile, uphephile futhi uyazi ukuthi izimvu azilwi. Wena mhlawumbe uyalwa nabangani bakho esikoleni noma ekhaya nosisi bakho, uyalwa njalo niyaxabana. Kodwa-ke niyazi ukuthi iy'mbuzi zona ziyathanda ukulwa, ziney'mpondo futhi ezisebenzayo ukuthi zilwe njalo, zihlala zifuna ukubona ukuthi ubani onamandla kakhulu. Bakunjalo uma uyimbuzi wena, iNkosi uJesu ayikho enhlizweni yakho, fanele ube yimvu. Manje lokho bekuwokuqala esikhuluma ngakho, kodwa manje sizoqhubeka ephuzwini elilandelayo lesibili. Uma uqhubeka ufunda esahlukweni se10 futhi iNkosi uJesu isho amagama amahle kakhulu lapho masiqhubeka nesahluko se10 ukuthi akekho ongakususa esandleni sami, akekho ongakususa. Uma uyimvu ngeke ukwazi ukuthi uyisuse kumalusi, futhi akekho ongakususa kuNkulunkulu. Awucabange nje into enjalo. uNkulunkulu unamandla kakhulu futhi uphephile uma ukuyena, uyagcina akuphephise. Awudingi ukwesaba lutho, ngisho ngathiwa mhlawumbe esikoleni wena uphela umKristu, awudingi ukwesaba. Wena uphephile esandleni sikaJesu futhi akekho ongakususa kuyena, awudingi ukwesaba. Mhlambe uwedwa ekhaya usuyasaba, mhlambe uyezwa nezulu seliyaduma, ungasabi. Uphephile esandleni sikaNkulunkulu, akekho ozokususa ekususe khona. Uphephile, uzokuphephisa. Awudingi ukwesaba, ungalala uphumule uphephe ngoba usesandleni sikaNkulunkulu. Nazi-ke bantwana, khona sizokwenza manje, sizokuhlola njengoba ubona lokho esikuphethe kufana ipharela into especially kakhulu, kodwa wena ubalekile ukudlula ipharela.
Wena ubalekile ukudlula yonke into emhlabeni, ukudlula zonke imoto, ukudlula mhlambe lapho kudlalelwa khona ibhola, yonke into wena ubaleke kakhulu. Impilo yakho ibaleke kakhulu nokudlula ngisho imali noma mhlawumbe udola obiza kakhulu, impilo yakho ibaleke kakhulu. Ingakho ukuthi inkosi uJesu ifuna ukugcina ikuphephise esandleni sayo. Ubaningi ufuna ukuza manje ezama ukuthi angibhucelele ipharela esandleni sami. Kodwa-ke kufanele usebenzise isandla esisodwa ukuthi ungiphuce. Hayi-ke bantwana, ngicabanga ukuthi mhlampe akusebenzanga ngoba phela bekuyingane ey'ncane ezama ukuthi itholele ipharele esandleni sami. Nenkosi uJesu isho njalo ithi akekho ongakususa esandleni sikababa wami. Manje-ke azame ukuthola abafana abadalana noma ubaba omdala ukuthi azame ukuthi athathe lipharela leli. Bantwana, uma nje ngoba nibonile ukuthi esandleni sami esincane kanje ukuthi abakwazanga ukuthi bathole lipharela, kangakanani esandleni sikaNkulunkulu. Fanele simthembe uNkulunkulu. Ngisho ngathiwa bantwana mhlambe khona abantu abamemezayo eceleni kwakho ngenxa yokuthi khona umuntu ofuna ukutshontsha into ethile, ofuna ukunilimaza, kodwa esandleni sikaNkulunkulu uphephile, awudingi ukwesaba, yena unamandla kakhulu. Manje-ke bantwana, bafana amantombazane, sesizothandaza ndawonye, emva kwalokho sizozwa umculo. Baba wethu osezulwini, siyabonga ukuthi sihlale sigcinekile esandleni sakho. Siyacela usize ukuthi singasishili leso sandla, ukuthi singahambi endleleni zethu. Ngenxa yokuthi inkosi Jesu uma sikuwe sihlala njalo siphephile. Siyacela usisize inkosi Jesu. Amen. Ja, Gott hat alle Kinder lieb, jedes Kind in jedem Land. Kennt alle unser Namen, hat uns alle in der Hand.